Umuntu mayekwazi ukuthi ehamba etshela abantu ukuthi yena uyinto ethile bese labo bantu bemkholwa, labo bantu basuke bengahlaniphile, usuke uNkulunkulu wabapha ukuhlakanipha okuncane kakhulu. Uyabona umuntu into mayisuke eyiyona akakuprove ukuthi uyiyona futhi akakuvezi ukuthi uyiyona, kunalokho kuya kuyivelele khona ukuthi uyileyo nto. Futhi isikhathi esiningi makusuke sekuyivelela nayo usuke engakuthandi ukuthi kuvele, kodwa kusuke kuyivelela ngenxa ukuthi vele usuke yiyo lo nto. Kunomuntu engangimazi nje owayehamba etshela abantu ukuthi yena unemali eningi, abantu sebemkholwa. Ngangithi mangibatshela mina ukuthi lo muntu akanayo imali bese bebona ukuthi hayi kusho ukuthi nje ngidliwelwa umona. Ngithi mina akekho umuntu onemali ongahamba etshela abantu ukuthi unemali. Ngisho amabhiliyoni, ngisho amamiliyoni ngeke uzukufice kukhona indawo la behambe beveza khona ukuthi banemali engaka, kodwa ke kuyivelele khona ukuthi banalo mali leyo. Emva kwalokho futhi nabo babengathanda ukuthi kuvelile, kodwa ingekho futhi into abasuke bengayenza. Manje umuntu mayekwazi ukuthi ehambe eshaya isifuba ethi uyinto ethile, usuke esebenza kanzima ukuthi eshintshe nemqondo nibone ngathi uyileyo nto ngempela, kodwa usuke engesiyo lo nto leyo. Kunjengomuntu ozama ngaso sonke isikhathi ukuvela ngathi uhlakaniphile, ubokwazi ukuthi lo muntu usuke engahlakaniphile, usuke isidumu. Umuntu ohlakaniphile kuyayiphumela khona, kuyiveze khona ukuthi uhlakaniphile, ngeke ezesebenze kanzima ukuhamba etshela abantu ukuthi yena uhlakaniphile. Ngakho-ke kufanele ukwazi ukuthi into nento umuntu asuke eyiyona akakuprove ukuthi uyiyona, kodwa kuyayiveza ukuthi uyiyona. Futhi uma sekuyiveza imvama uye engathandi lowo muntu loyo osuke eyileyo nto ngesikhathi sekuvela ukuthi uyileyo nto.